Engathi ungaphila uphumelele ubusiseke empilweni la ukhona khona usimame kuma relationship ukhambe kahle uma ushadile ngathi ke ngaphathana kahle nomuntu wakho uma ushuthi usacinga umtholo umuntu okufanele no right nawe ube umuntu right ofanele lo muntu lo yani ngoba ngakufuneka ufune umuntu right kodwa wena ubungekho right sibheka la iphupha njengenjwayelo igama upastor Ningi sicela ukusubscribe sicela like le video sicela ukuthi ube member ngokuthi ke ujoin kule link lapha ngezansi. You can also use the account to contribute. If you are a member you can contribute ngo-9 njalo ngenyanga ngokuthi join le link. So sibheke iphupho lika Samuel Insiko uthi kusho ukuthini ukuthola ke isibankwa embhedeni wakho. Baba kuyacelwa wena Samuel kuthiwa sawubona cela ubuza. So Leviticus 11 verse 30 to 31 ithi ke the gecko, the monitor lizard, the wall lizard, the skink and the chameleon. 31 of all those that move along the ground, these are unclean for you. Whoever touches them when they are dead will be unclean till evening. So la iBhayibheli isitshela lezinto lezi ziyilwane ezingcolile. Zonke lezi libalela zingcolile. So number 1, uma uphupha isibankwa upha usithatha njengolubi uma usibone noma uhlangana naso. Lusho ukuthi kumele uqaphele kunomuntu omubi, umuntu ongalungile futhi okungamele umethembe ongenze ukukhela uzungu njengamanje. Number 2, uma uphupha isibankwa sithatha njengophawu olubi uma sisendlini noma sisembhedeni. Lusho umhlolo, lusho umkhokha, lusho isichitho nokuthi usuke ungasuthola ukuphoxeka nokudumazeka kumlingani wakho ngenxa ke yokungathembeki kwakhe. Number 3, uma uphupha isibankwa sithatha njengophawu olubi uma sikuhlasela, sikuluma noma sikuthandela noma ke sinamathele kuwena singasuku. Lusho ingqinamba, lusho ilingo nezivinyo noma iphonto okanye singathi igadlo ezimbi zabathakathi. Yabo. Number 4, futhi uma uphupha isibankwa sithatha njengophawu uma sikuhlasela, sikuluma, sikuthandele noma sinamathele singasuki kuwena. Lusho ukuthi kumele uqaphele umuntu osondelene nawe ozenza umngani wakho kodwa ofuna ukukulimaza nofuna futhi empilweni ukuhlezi unengqinamba ungeneme. Ngicabanga ukuthi kuzoyenza isense esikushilo kuwe ngesibankwa. Isibankwa isilwane esingcolile phambi kaNkulunkulu. So ngasonke isikhathi singabika izinto ezimbi, sikwazi ukubika izinto ezinhle. Yabo. Futhi sona isibankwa siyasetshenziswa ukwenza izinto ezimbi kubantu abasuke bakha abafazi babo basebenzisa isibankwa noma befuna ukugadla wena ukuthi ube umuntu nje. Isibankwa kuyazi ukuthi nje namathela lapha ihlale lapha ya elangeni namathele khona. So nawe bayasebenzisa ukuthi ube umuntu sihlala ndawonye. Yabona cold blooded animal kulena. So hlala lapha elangeni kuthiwa ibofuna kwakho unkosikazi ungasebenzisa namathele lapha nje. Ajike nezicelo njengayindawo. Yabona. Siyabonga. Ngakhohlwa ukusubscribe, ngakhohlwa ukulike, ngakhohlwa ukuthi wenze sure ukuthi uyanikela kwi channel. May God bless you.